Bona bakhona emakhaya ngithanda Dlamini, subscribe ungakhohlwa. Ngishaya sigubhu enkonzweni yami. Ngisayona. Sakudala zawoni 1. Sabaza ngeswali. Sikhandwe ngimi ngisho isibazalwane. Sikhandwe iswali. Amanzi ngawami ngafika eMpophomeni nase Dlamini. La ngikhipha isicitho. Insebenzo kaMprophet yonke le 800 rand la 150 la 100 rand la. Uyawuthola umsebenzi. Uwina futhi nelotho angisho ukuthi ngeselotho uyayiwina ilotho uba nenhlanhla futhi uba negazi nakubelungu bakho nasemsebenzini nakumuntu uhlala phakathi endlini uba nekuthola kuba mnandi phakathi endlini nabantu abazongakuploya lotho lezi ziyakuvikela konke okufisile niyatikolosho lokufishana bathi isilwane lokufishana bathi isilwane kuyahamba kusuka empilweni yakho bakhona nje ukukhanya abantu abakulahla kudala bakukhumbula babuye kuwe kuvuleka ibhizinisi kuvuleka into eningi yonke into esengenze vele nje ikhanye umthandazi lona uphiwe nganza kwethu uphiwe uNkulunkulu waphona amadlozi asekhaya kubo nganza kwethu abafisa ukuba kunye nami bangithinte ngavakashela indawo ezindawo enkozweni zabo emadolobheni abakhona khona but ekhathi esiningi sisebenzela la ekhaya hayi edolobheni ngizonibingelela nje nimphatheni washo inkosi ibuse mbolo khona ekhaya idlozi amalisebenza edolobheni ngisuke nje ngizokubingelela kuphela khona munye nami eThekwini ngikhona 0715292117 0731044262 ngicole ukubona khona emakhaya ngimuntu wemoya manje la ngikhuluma mina ngiyasheshisa haleluya.